namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfaso omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngehlobo endiyala mosaqoka impati yakhe amanga aqoka ibheshu manje basothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi kukhona okunuka santungwana kulaba baculi ababili. Nakuba-ke bengebabili njengoba-ke bevelile, kodwa kukhona okunuka santungwana okufana-ke nalokho kwakubizwa nge-West kanye ne-East. Kukhona-ke amagama asesukile noma kasevukile kwezivuka emaminithini. Akwaziwa-ke nokho ukuthi-ke la magama kasevukile ngabe kaqhamukaphi-ke nezwe futhi kafike nobani. Kula magama kubonakala kutrenda-ke igama lika-Ward 1, Ward 2. Kulama wadi-ke kukhona kamawadi kaphethe kabaculi abathize namawadi kaphethe abaculi abathize. Ikahle kahle lama wadi-ke sewonke ahlukene-ke azaba u4 mane nje kuphela. Ward 1, Ward 2, Ward 3 kanjalo-ke no Ward 4. Njengoba kwaziwa ukuthi kunezimbangi ngezimbili ezingabhekani futhi okuhlala kubhekwe kuzona ngaso sonke isikhathi ukuthi kwenzakalani. Indaba ke yamawadi ibonakale emva kokuba kuSmiramira mfoka Gumede ethe wathenga ke imonto yakhe iPolo athe kulithenga ecash wabonga kabalandeli ke basewadini. uSminoff ubonga kabalandeli ke baku Ward 2 okuxake abaningi ukuthi ke uWard 2 ngabe yini kuWard 2 njengoba abanye baze bathi kuSminoff uzofanele ukuthi kachaze ukuthi ngabe kufaka bonke abalandeli noma ke mhlawumbe ukhuluma ngamawadi lawa kawashoyo. Kodwa ke abantu kazange baze bayinake lento kuze kuba ukuthi ke lowo obizwa ke ngomthandeni igcokamelisha amanqele osanda phela kuhlukanisa unyaka okhosini FM uthe ke naye mangabe ke faka iPholo lakhe asanda ke kulithola ngokuxhaswa ngabalandeli bakhe abamvotela kakhulu wafeza ke inani ke lemonto elibiza ke iPholo yakhe wasebhala ukuthi ke lawa ngamandla enu ke balandeli ke baka Ward 2 angeke ngize nginifihlele kuwona kanti kusola ukuthi ke uWard 2 uholwa ngumthandeni uSminoff uGengcobo kanjalo ke lapha ke nongiswe emchuno ibona ukuthiwa ke bakhona kuWard 2 okuthiwa kunomthandeni ngephakathi kanti uWard 1 kuWard 1 ke kusolakala ke lapha kuKhuzani uSjobe Sithole kanjalo ke lapha ke noTshatu Ugodo ibona ukusola sengazi ukuthi ke bahamba ke no Ward 1 ngoba ke khona nalowo kwasemshisandlu lowo koculiso kwegundwane uLokhuzana ke uNjoko uyena kosolala ngazi ukuthi ke naye ukhona kulo Ward 1 ke oholwa ke ngikhuzwane ngomfuka Mpongose lama wadi njengoba kushiyo ukuthi kazabe mane nokuyilapho okubhekwe khona akwaziwa ke noma ke mhlawumbe sekuvuka ke impi yayithiwa ke impi yeni na impi ke lapha yake yase East nase West njengoba ke laba baculi bonala sengazi ukuthi ke bayikhuthaza indaba ke yamawadi akwaziwa ukuthi kahle kahle ngubani lona ke uklamekela amawadi ngaliphi ke futhi ke iqembu ngoba sekucacile ukuthi ke amakhansela ikhansela kaWard 1 nokhansela kaWard 2 ngubani uwelile ke naye kasalanga ngaphandle uwelile ke lokhuluma kakhulu phela lo oyisibhedi kuwelile phela lo wakuboka ngizwe emchuno ungaleke yena emandaba njengoba kungizwe emchuno engapha ke na kwigcokamelisha akwaziwa ke noma ke ngempela uwelile banjalo ke nongizwe emchuno zohamba igejana ngempela yena phela kuyaziwa ukuthi kuwelile kuchema udede noKhuzani umfuka Mpongose akakufihli lokho kanti ungizwe emchuno yena kucheme kudede kanjalo ke la nobani ke nomthandeni SK umfuka amanqele lezi insizwa ke zombili phela umthandeni ke noKhuzani ngazibhekane zizimbangi kodwa ke futhi ngaso sonke isikhathi empumeleni ngeyazo azibongi ukuthi ke mhlawumbe ubumbangi noma ke mhlawumbe kubunkunzi babo noma inkani yabo bahlezi bebonga kabalandeli ngokuba supporta umthandeni kuyivezile ke inani ke lePholo lakhe athi ke libiza ukwedlula nje ke lapha ke bakithi ke omakoti kabanye ke babo ke mhlawumbe abasalo ke izinduna ngokubiza ke kwabo siyabahalalisela ke nendaba yamawadi asiyazi ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfaso omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngehlobo endiyala mosaqoka impati yakhe amanga aqoka ibheshu manje basothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi